kinina ufeza. Cela ukusho nje umsebenzi oqalwe kuwe muhle. And surely uNkulunkulu sawufeza. Sondela mbuya, sondela futhi angithi siyashesha vele manje. Angithi kangisafuni ukuyifundela ngoba kufundisa ingisi manje. Sengifune wena thisha omkhulu. Funda la. Funda lo mphemo ufunde ngesingisi. Sifuna ukushesha lapha mbuya. Funda mfethu. I pray with great faith for you, because I'm fully convinced that the one who began this glorious work Manje ke unjani lo msebenzi oqaliwe mfethu? It's glorious. Ungesabi. Msebenzi oqalwe kuwe. Ngeze ngicela sengishumela ngoglorious qhubeka mfethu. this glorious work Cela in you usondeleke umuntu kaglorious. Funda ke. will faithfully continue the process of maturing. Mani ke bazalwane noma umsebenzi uglorious kangaka. But usekwi process ye maturity. Ngizothi nje kuwe sekushiyelwe konke sekushiwo. Ungajahi kanti akwakafiki kwi maturity. Mfundisi uThelezi into engiyesabayo ngalama washmen. I premature exposure. Ushesha vele kanti akakabikho ready. It's very dangerous. Yekela. Uyaphi uyazi? Funda la mna wethu. Siyaphuthuma kusekuseni manje. Process of maturing you, Qhubeka. and will put his finishing touches. Bazalwane. Bazalwane. Into yenza sibuye la, mntakashele. Into ezokwenza sibuye la. Ngoaga sibuyiswa into eyodwa nje. Asikapheli. Senziwa yini bazalwane? Finishing touches. Uthangizosho ungasheshi. Nango August sobesila. Sibuyiswa into eyodwa nje. Finishing touches. October sobesila. Sibuyiswa into eyodwa nje. Finishing touches. Ekseni sizocosha imana. Sibuyiswa into eyodwa. Finishing touches. Ngo-10 sobesila. Sibuyiswa into eyodwa. Inkinga yethu ila futhi. Sisuke saphuthuma kanti akakaqedi. Okay. Umphemo oqala asisuke kuwo. Sungahlala phansi. Umphemo wesibili ubhala uJobe. Uthi uJobe 42 verse 5. Ngangizwile ngawe. Ngokuzwa. Umphemo wesibili mbuli lo. Sizwa ngani bazalwane? Vele ukukholwa kuza ngokuzwa ngithi. Uthi ke la uJobe ngizwile. Ebese ethi kepha manje iso lami. Akenze ngapha ngakuswarti. Kule process bazalwane ka finishing touches sheng. Unganeliswa ukuthi uzwile. Usasele ukuthi iso lenze njani. Kodwa ungakaboni. Khona indawo ufuna udlule kuyo ukuzubona. uJobe bazalwane khona indawana kwabiza ukuthi adlule kuyo. Uma sedlulile wathi ngabona. Ungajahi kanti akwabona. Okay. Ngenzela ukuqeda umphemo wesithathu. Yabona sengeke ngasekugcineni. Umoyazi ushonele.
Athi sifuna ukuthandaza mfowethu. Sicela ubaba usheke ulaphi uzosithandazela. Sesiqeda imphema ngithi. Funda thisha omkhulu. Ufunda ukuthi ithini good news. La, ifunda. Good News Translation. Job 42 verse 5. Uthini? In the past, I knew. Manike man. Funda thisha omkhulu. In the past, I knew Qhubeka. only what others had told me. Ngazi lokho engikutshelwe ngabanye. Ungajahi kanti usatshelwe ngabanye. Uzushumayela impela uvuthe uvuthiswa yinto oyisayitshelwe ngabanye. Okay, funda thisha But omkhulu. now I Manike sesikubani manje? Kunawa ngithi. Ngoba usedlule Mbuli. Usedlule kulento yokufelwa zingane aphelelwe yikho konke. Lento yokuthintwa kwesikhumba sakhe uthe mayisedlule lapho. Waqale wathi no manje ngizwile kodwa this time around. But now cha mina ngifuna ukwedlula Mpostoli ngingakafiki ku but now. Okay. Qhubeka mfowethu, qhubeka. But now I have seen you with my own eyes. Yabona. God bless you. Umphemo wesibili awubhese ngeyiqeda wesithathu. Ngicela uzongifundela wena Mbuli manje. Angise siya ngasemasondela baba. Sondela. Sebeqedile abantu baNkulunkulu kushumayela. Angithi Mbuli sithe uqala umsebenzi oglorious. Uzowenza njani? Uzofeza. Kodwa engakawufezi sobona ngathi uyawufeza. Finishing touches. 2. Ngizwile. Kodwa kuphelele. Ufune igcine iso. Ibonile. Umphemo wesibili. Umphemo wesithathu. Fundi. Numeri 23 verse 19 to 20. uNkulunkulu akasiye umuntu. Manike. Ngahle ngiphazanyiswe ukuthi ama finishing touches awakapheli. Yephazamiseka. Kodwa uNkulunkulu nasi siqiniseka kunika sona. Uma kusho yena, hayi bazalwane sanibonana ekseni. Uma kwenze njani? Okay. Mbuli funda la mfowethu, funda la sizofuna sivale impela manje. uNkulunkulu akasiye umuntu. Lalela akasiye umuntu akaqamba manga. Lento mayishiwe huye uzoyenza. Hey! Cha uma niduduzana nodwa nje masimula ni profethana nitshelana nina nodwa. Okay. Kodwa mayishilo. Hayi! Ushilo yini? Mayishilo relax noma ngaba kuyenzeki but it's coming. Why? Funda. Akasiye umuntu ukuba aqambe amanga. Akawaqamba manga. Muyaza akawaqambi mayishilo ushilo. Nandodana yomuntu Lalela ngasindodana umuntu kuba shilo. ukuba asisole. Ushilo. Muyaza ushilo yini? Aya. Angayikukwenza. Ushilo yini? Yes, ushilo. And ukusho kwakhe Manike uma ishilo uzokwenza njani? uzokwenza ngoba izwi lakhe liphethe kwisenzo sakhe. Akenzi engakhulumanga. Before enze uyakhuluma.
ucabanga ukuthi akazi ukukwenza, lalela usabhizi ngama-finishing touches ngoba akafuni ukuku-expose use-premature. Ayi. Hawu, kodwa Nkosi yami. Ngithini manje la ekuseni? Hayi mina mbuyaza ngikhathazeki. Yabona lokhu uNkulunkulu akusho ngami. Noma ngathiwa ngakakuboni manje. Kodwa makusho yena. Sikamini. Mbuyazi funda la mne wethu sizohlukana ngane wethu. uShilo angayiki ukwenza na. Manje mbuyazi kusho ukuthi mayishilo uzokwenzani? Uzokwenza. Uzokwenzani? Uzokwenza mayishilo. Ayi. Sesihlushwa ngabantu abanjani? Abafuna ukubona into yenzeka kanti Akushiwonke. Hayibo. Hayibo. yibo ke laba abazofaka izintambo. Yibo ke laba abazophatha igubhu zamanzi. Yibo ke laba abazohlupha ngamafutha ngoba bafuna ukumenzisa engashongo. Sho. Yingakho uMaria ethi ezincwekweni nayikuphi akushoyo anokwenza nengenzi angakushongo mayesho noma ngabe kini akwenzi logic kodwa ngoba kusho yena. Funda la mfowethu. Umpheme wesithathu ufunde. Ukhulumile Mani ke animasutha ya. inkinga yakhe unjani? Akaqa Uyasho uShilo bese angayiki ukwenza na. manje unjani? Ukhulumile Wenzani? angayiki ukuphelelisa na. Kodwa bakithi Wenza yini ukhathazeke kangaka wena? Angithi uShilo uzokwenza. Angithi ukhulumile uzofeza. Cha ngizosho lokho mfowethu uNkulunkulu eseqedile ukukhuluma ngabafowethu. Funda mbuli. bheka ngiyaliwe ukubusisa yena ubusisile angina kukubuyisa. Manike njengoba ebusisile nje ngeke siwithdraw isibuso sakhe. Lalela lambuli ngoba kusesekuseni lento le ihlula uBhalaki because uNkulunkulu uthe kuAbraham inzalo yesisu sakho iyohlula amasango ezitha. Manje lo ufuna ukuphikisa into uNkulunkulu ayenzeni ayishilo. That is why mbuli angathakathi umuntu ahambe enqunu kuze kuse as long as shini uNkulunkulu angeke kushintshe lutho. Oh wembuli bewazi ukuthi la uBhalaki wenza iminikelo yezimvu engakhi neinkabi engakhi kusho ukuthi umnikelo omngakhi lo 14 sacrifices. Uyazi ku14 lo wayemele the first generation kaAbraham. Lalela baba. From Abraham kuya kuDavid 14 generations. Kusho ukuthi lo baba lo uthakatha each generation. Awubakithi Kodwa washawa into eyodwa ukuthi unjani uThixo. uShilo awubakithi Mbuli waphinde wabuyela okwesibili 7 waphinde wathi 7 sekubani Mbuli 14 generation esingakhi suka ke leyo kuSolomon iziyovala
weZekhiya 14. Hayothakathaza qede man. Umeshilo ngithi angisho ekseni umeshilo uzokwenza kuthandaziwe. Haleluya kunikeliwe kuma-altar abumnyama. Kodwa uzokwenza Sizathu ngoba ushilo ulandela ukusho kwakhe. ule wethu ngiyacela manje. Nkosi yami ngahlupheka. Ulandela ukusho kwakhe. Ntombazana tifunda stand up. Usifundisa umuntu omdala. 1 Samuel. Sesiyavala ke bazalwane. Usondele she ngizothandaza sambe mfowethu. 1 Samuel. Cha ungahambi imbuli. Ngeke ukulunge mawuhamba. 1 Samuel chapter 22 funda. Funda. Chapter 22 verse. Ufuna ukufunda uverse ba? Verse 1. Awufunda uverse 3. uDavide wasuka lapho waya eMizpha Kubeka. kwaMowabi wathi enkosini yakwaMowabi ngicela ukuba Mbuli Mowabi Ya, ungakhohlwa uzalwa uLothi. uLothi nendodakazi yakhe. Kusho ukuthi uDavid noMowabi are brothers okozalwa. Sho. Funda ke. ngicela kuba ungikhoselisele ubaba nomama Mamani ke uDavid uya kumfowabo uMowabi. Uyacela ukuthi ukhoseliswe bani? Baba noma. Ungakhohlwa David is a type of Christ. Yamkhumbula uJesu mayisemnqamlezweni. Ndothana bheka unyoko usho. Okay, yekela ke le. Funda ke funda. ngize ngazi ukuthi uNkulunkulu Umpheme wesibili uthi uDavid akeni ngigcinelwe ubaba nomama ngize ngenze njani? Ngisengazi. Hawu madoda. Ewu. Yazi Mbuli ngcono ngikhulume nawe mfethu. Lathi manda yahasu. uDavid lokuthi athi ngaze ngize ngazi Glory to Jesus. ukuthi uNkulunkulu planeni ngami Hawu madoda. wesaba ipremature exposure. Kelimanda yasutha ya. It's very true ukuthi uDavid ugcotshiwe My God. but premature exposure is dangerous. Iyo le icishe yamshila. Ikongena esigodlweni premature. Wagejwa umkhonto kaSaul. Hawu. Ungayi ungakabikho right. Yazi baba iyo lenza eyithole zohlasela emzini wakhe. Ngenhlahla enkulu bafica umcamelo. Premature. Iyo lento avuma ukuthi abe yileader yempi kaSaul. Wayiphuma naye wafika wabulala amaFilisti mayisebuya. Basukuma besifazane bahlatshelelwa kanti bahlabelela ngomuntu okusabhizi ngefinishing touches. Hawu suka. Wageja umkhonto Hawu suka. premature. Wakwa-organize iGaladina. Okay, hayi ngisho nje kuseni. Premature exposure. Baba organize iGaladina. Che. Shalamanda. Organize iGaladina kwase kubekwa isithi. Hey! Hawu bakithi. Yazi yabhalwa igama lakhe. Lika David. Wasizwa ukuthi indoda engahali. Hawu bakithi. Futhi isithi yahlala empty. Ngathi wayibamba uDavid wathi ngeke ngihlale before time. Manje ngahlala before time that seat is dangerous. Ngamani ihlala empty. Hawu madoda.
uthi ugcine sekube nini? Khuluma. Salwane. Ngize ngazi ukuthi uNkulunkulu Ngiyabonga sis, God bless you. Muli buya mfowethu. Bese ukukhumbule kabi mntaka baba. Ngikhona mpostoli. Hey madoda. Yini lento uDavid athi ngize ngazi? Ngiqontshiwe ngakabamba iphele ngalithabula, ngakabamba ikhonyama ngayidabula, ngimshaye phansi uGoliath. Kodwa sengize ngagejwa umkhonto kabili. Usho ukuthi khonto engakayazi. Awu madoda. Cela linke ningcinele abazali bami. Awusuka. Awu Kile yakho yashesha ufuna ukuhamba ungakazi. ngihleleni. Yazi ngikhuluma nobani namhlanje kuseni. Ya. uNkulunkulu sadila nami. Ungathi uthi uDavid Rabashata mando yalas. ngengasuka ngaye eRama. Mangifika eRama ngangena phakathi kwabaprofeti. Kodwa ngithenga ithi ngiyaprofeta. Wangena abantu bafuna ukuzongibulala. Bangibulala phakathi enkonzweni. Usho ukuthi khonto engakayazi. Hey! Cela nike ningigcinele bona ngize ngazi. Ngiyangaphenduka uhlanya phambi kwezitha zami ngavusa amathe kwathiwa kuyena yini uDavid okwahlatshelelwa ngaye kusho ukuthi khona into engakayazi. Wakwahlanya mulu uhlanyiswa isimo. Uzwe ngathi ingqondo iyahlanya. Awu bakithi. Wabaleka uDavid wayenophi. Mayifika enophi wafika khona umpriest wafika wamnikeza izinkwa. Wafuna ikemba uDavid wathi sikhona isikhali. Wamhoshela ikemba abulala ngayo uGoliath wamnika yona. Kodwa lalela kwenzekalani. Wafika uSaul wabulala bonke labo baphristi. Kwasindu Abiyathara kuphela. Awu madoda. Yini abantu abangisizayo bafa. Awu kodwa Jesu Khonto engakayazi. phela masu. Ake ningigcinele bona. Bakithi. Ngize ngazi. Wathi Izothi kuwe ekseni. Hey! Wafika Ziklag eKhathel. Manje uyafika Ziklag. Ufika umuzi wonke ushiswa ngomlilo. Abantu ahamba nabo bafuna ukumkhanda ngamatshe. Kodwa wayiqinisa kuJehova uNkulunkulu wakhe. Kukhona into engakayazi. Mbuli. Uyazi ukuthi umpheme wesine lo. Buyele emuva ke ngane yami. Uyofunda uverse 1 yena. Sesithandaza. verse 1. Funda. uDavid wasuka lapho wabalekela Mani Mbuli, layithi ngimangaza madoda. Umuntu egcotshiwe. wabalekela emgedeni eAdulam. Mbuli lo muntu is meant for palace. Kodwa uyithola usemgedeni waseAbdulam. Awu Jesu. Funda. Abafowabo nabo bonke abendlu kayise Mani Mbuli bakuphi? Sebephakathi emhumeni wakuphi? WaseAdulam. Kufika ba Fika abafowabo. laba bafowabo kade bemelene naye. Kodwa madoda. Kodwa bafike emgedeni. Bafika emgedeni. Eqashini. Mani ungakhohlwa mfowethu. Korabashata. Uyakwenziwana emgedeni. Khona into engakayazi. Awusuka. Awu madoda. Shalanda mos. Ungathi bakwenziwa ireconciliation. Ayubuyisana nabafowabo. Ola sakata. Ungavuma uNkulunkulu akusebenzise kanti uphamba kushayisene nefamily phuma kule ntshukumo uhambe uyokwenza ireconciliation. Sho.
sekufanele kufunde uthisha omkhulu. Shamaya, Sondela thisha omkhulu. my God. Sifuna ukuhamba manje. Engakafundi uthisha omkhulu baba. My God, lento ethi kukhona into engakayazi. Ithi God's revelation is a progressive revelation. He keeps on revealing himself. Nasemgadeni wayakhona uSimakade embiza noma kushiswa umusi wayakhona uJehova embiza nasesigodini wayakhona uJehova embiza azambula kuye. Ngoba uzambula ngesimo esidlula kuso. Yingakho umbulu uthema isemkhedeni waseAbdulam. Waphala amahubo 34. Ubofundi iBhayibheli amahubo 34 wabhala esemhumeni waseAbdulam. Kulapha kulamahubo. Haleluya. Athi babheka phezulu Bakhanya ubuso babo abusoze bajapha. kusho umuntu wasemhumeni waseAbdulam. Ash, Athi nasi sihlupheki. esakhala kuJehova wasizwa. Kusho usemhumeni waseAbdulam. Athi uJehova ukukhanya kwami nensindiso yami kuyokwesabani. Uyinqaba yami kuyoba novalo ngobani. Buya thisha omkhulu. Uzofunda wena ntombazane bese kufunda uthisha omkhulu. Funda sisi wami. Ufunda kahle ntombi yezwa. uDavide wasuka lapho wabalekela emgedeni eAdulam. Qhubeka. Abafowabo nabo bonke abendlu kayise bekuzwa lokho behlela khona baya kuye. Qhubeka sisi wami. Waxoxa nabonke abahluphekayo. Apostle. Uma uyongena emhumeni waseAbdulam. Bo check iprofile yabantu abakulandelayo. Apostle, singase sishawe into eyodwa kanti ngisemhumeni waseAbdulam. Bese ngifuna ukulandelwa ngabantu of the high profile. Kanti mangisaya emhumeni waseAbdulam, people of a very low profile. Wena phezulu. Funda hleng. Waxoxa nabonke abahluphekayo abanezikweletu nabo bonke. Obani labalandela uDavid? Abanjani? Khona into engingakayazi. Ingcebo kaNkulunkulu la nabanye bashawa into eyodwa. Bafuna membership of people with a high profile. Kanti kwenza ukuthi nabo bonke lalela abadabukileyo kulandela elizweni. Number 2, kwalandela abantu beyikweletu. Number 3, kwalandela abanjani? Nabo bonke abadabukileyo enhlizweni. Yena waba yinduna ebaphethe. Mfowethu, wayilida yehlupheki. Wayilida yabantu banosisi. Walida abantu abaneyikweletu. Sengathi yiyo ke la sayibhala kumahubo 119 verse 1.
kwangilungela ukuba ngihluswe ukuze ngifunde imiso zakho ngoba athi verse 69 ngingakahlushwa ngaduka angizazanga imiso zakho kusho ukuthi wangifaka esimweni ukuze ngifunde angibayeke laba baye ake ngikhulume nanansi igroup yase Abdullah ozofunda lapho thisha omkhulu ngiyabonga sisi funda. So David got away and escaped to the cave of Adullam. Man, leli gama lithi escape thisha omkhulu isho ukuthini? Waphunyula. Uyikho lokhethini. Phefumulo wami phunyukile. Njengenyoni. iphunyuka ogibeni lwabaqubi ugibeni lwaphukile mina ngiphunyukile akusho ukuthi mayathi ugibeni lwaphukile bese ngibanjiwe kodwa uJehova wahluphisa ugibe ngaphuma noma ngiphume ngishayakile kodwa ngiphumile Funda thisha omkhulu. When his brothers and others associated with his family heard where he was, they came down and joined him. Wehla kumndeni. Ngicela uyibambe ke bamanqele sesithandaza. Ezushaye ngazothandaza. Akazothandazela nangumuntu. Othi Nkosi akungigcinele bona until I know. Akazothandazela nangumuntu okwi cave of Abdullah. Ngoba uphazayisa ukuthi uhlobo lolu lwabazalwane. Ngahamba nje nabantu abahluphekayo. Yini ungezi laba? Laba beyimoto ezinkulu. Cha. uNkulunkulu bethi kuDavid empostoli njengoba ngiletha lezi zihlupheki njengoba ngiletha laba bantu beyikweletu njengoba ngiletha laba bantu abakhishiwe kwi-community ngifuna ukubona ukuthi will you see the best in them when everyone else could only see the worst. That's why, because David never gave up on them. In the last chapters of David, Man uzozushumayela. Man. Yime ngishumayela. Man. Funda. They came down and joined him. Lalela ke umuntu kaNkulunkulu sesithandaza uthini? They But- came, okay, But not okay, but all who down on their luck came around. bazalwane bonke laba bangenayo inhlahla awukodwa bakithi yibo bangena abahamba noDavid. Bafunde bawobani? Losers. Laba bangama losers. Mama nimfundisi. Kuleli bandla khona ubani? Konama losers. Funda mfundisi. Vagrants. Kukhona ama vagrant la. Mani, yini ama vagrant? Ilabantu abamhamba uma. South Africa babizwa ngamaphara. Wayibo ke baba ngama members ebandla lika David. misfits Funda wesibili. Misfits Of all all sorts. bangama misfit kwi community but those are the people abalandela uDavid bayongena naye kuphi emhumeni wase Abdullah. One of the scholars and theologians sengihlala phansi uthi uDavid wahlala 9 months emhumeni wase Abdullah. awusuka Isho ukuthini lento ka 9 months? beletho Isho ukuthi wayesesibelethweni beletho khona into ekhandwa kuDavid koshatha mama ukuze angazalwe iprim. hayi bo Sengiya kule kade uyisho. yes
the same laba uyabona laba the losers same losers, uyabona kuma vagrant the same vagrants, uyabona ama misfit the same misfits. yibo ke labo kuthiwa amaqhawe aDavid Hayaya. ungababona bengama losers befika kuwe namhlanje Kodwa amaqhawe. kodwa lalela uNkulunkulu uthembe wena Hayish. to transform them bagcine beyini bengamaqhawe Kuthiwa omunye wabo walwa ngenkemba yaze yanamathela esandleni yangena esandleni kungasahlukaneki nenkemba isinamathele kuye noma esethanda ukuyeka kodwa inkemba inamathele. ukufundephi ukubamba inkemba angahlukani nayo kuze kube sekufeni cave Of Adullam. Adullam. lalela baba lithi iBhayibheli maliwachaza amaqhawe kaDavid lithi babe benobuso ngathi obebhubesi. In other words, uma besemhumeni wase-Abdullam, they were trained in such a way kwangonkuzi kayihleli yiwo lamaqhawe kaDavid othi uDavid hey ngaze ngawalangazelela amanzi aseBethlehem eJuda kwasuka lapho abantu abamjoyinayo abawu3 abangena bebafika benosizi they risked their life. Badabule ekhanda lamaFilisti. Yini ukuthi angeke kumntu Oshata makarabatala bas. Ntunga uma kwi-cave of Abdullam qaphela ungajoyinwa ngabantu of a high profile. Korabashata labas. Bayokujikela one day bapaka ngaphandle mfundisi ukhonza nabo imoto zabe izipake ngaphandle bangakholwa bobuza ku-Absalom. Absalom was joined by people of high profile. One of them kwaku-Ahithofeli The advisor. yayithi mayikhuluma ngathi ukhuluma uNkulunkulu. Yes. The same man Korabashata. yena wadayisa u-Absalom, the man of high profile. Mbostoli, why kuza lamadoda ama losers? It's because it was God himself owayekhetha ekhethela uDavide amaqhawe ngoba uDavide wayengezukulwa impi yakhe wayizolwa impi kaJehova. uJehova akalwa impi yakhe ngabantu abakhethwe ngabantu. uJehova ulwa impi yakhe ngabantu abakhethe yena. Babukeka bedelelekile emehlweni abantu, babukeka bebuthakathaka emehlweni abantu. Uyabaphakamisa. Yes. Ngivumeleke ngihlale phansi. Ampostoli lithi iBhayibheli uSaul waqhubeka wafuna umphefumulo kaDavid noma egcotshiwe. Lama losers labantu bomsizi mbuli labantu beyikweletu labantu labo benhliziyo emunyu bamtshela uDavid bathi uSaul ulele emhumeni wase-Eni Gedi. Bathi usuku lwakho qeda ngakhohlwa le ndoda le kuthiwa iqede noSaul iphume emhumeni wase-Abdullam. Iyazi ukuthi isandla ngaseluli ogcotshiwe ufunde emhumeni wase-Abdullam. Yazi ni mfundisi wami esikhundleni ukuthi ambulala wavele wasika umphetho wengubo yakhe emkhombisa ukuthi uba bengifuna ngabe ngikubulela. Waphatha ungakhohlwa mama mpostoli David sephethe izinto ezimbili. Phethe inkemba kaGoliath esho ukuthi izitha zami sengizedlulile. Sephethe umphetho wengubo kaSaul. WaIsrael umphetho mbuli wawusho authority and power.
Yingakho wesifazane wayenomopho wayeka yonke indawo ubamba umphelo. bamba umphelo Lithi iBhayibheli uJesu wawezwa amandla ephuma kuwo. ngoba amandla semphethweni. Ngamanye amazwi uthi uDavid noma inkosi Saul but igunya nepower seyiphethwe yini. Ingakhathi ulungile kunami. Wahamba buyele emuva wacamta ugive up kanti akagive up. Waphinda wabuyela futhi wamfuna uSaul. Lithi iBhayibheli wamthola ephakathi enkanjeni. Egadwe uAbner. Hey labantu abanosizi laba bamjoyina bamtshela. Wathi for the second time sekubambela uNkulunkulu. Kodwa bakhuluma nomuntu ophuma kwiCave of Adullam. Aficelele. Wathatha umkhonto. Phela uSaul kuthiwa umkhonto wawuhlala la mathangeni. Njengoba uDavid ebhizi eshaya ihabhu lapha ekhaya. Umkhonto wawuhleli la. Ngoba kuyenzeka mbulu ukuthi ukhonza abantu kanti umkhonto uhleli. Hawu bakithi. Sethatha isigubhu samanzi. Semmemezo Abner wathi uyigade kanjani inkosi yami? uAbner. Wangaphendula uAbner kwavela kwaphaphama uSaul. Wathi la David. Ngoba umuntu siyakuzwa isitha sakho. When you shout. Uzwa sona kuqala. David ungakhohlwa sesithandaza. Uphethe inkemba kaGoliath. Uphethe umphetho wengubo kaSaul. Usephethe nomkhonto. Niyazi washo ukuthini umkhonto bazalwane? Kingdom. Usho umbuso wakho senguphethe nesandla. 2. Usephethe isigubhu samanzi. Asho ukuthini amanzi? Amanzi represent life. Usho ukuthi impilo yakho Saul sizila isandleni sami. But I'm not gonna kill you. Kodwa ngeke ngubulale. Ngocotshiwe. Ufunde ephi David lokho? In the cave Khona umuntu engikhuluma naye la. of Adullam. Yazi uNkulunkulu yimi lo muntu engicave of Adullam. Sothi kuwe. Sit down. Wajaphuma. Waphuma futhi emgedeni waseAdullam ungabuyisananga nefamily yakho. Khona abantu abakulandelayo, there are people of very low profile. Kodwa ungakhohlwa. Yibo laba baba ngamaqhawe akho one day. God bless you. Shall we stand bathandekayo asimeni ngenyawo shaya izandla sonke sibonga uNkulunkulu. Asukume sime ngenyawo sishaya izandla. Sukume sime ngenyawo shaya izandla bazalwane. Sukume ume ngenyawo ushaya izandla. uNkulunkulu sekhulumile. Ekseni sesiyathandaza. Angisathandi nami ukuba nginibambezele. But before I pray, kukho konke uNkulunkulu esekhulumile. Kusukela sifikile la. Ngeremindwa amazwi akhulunywa uGabriel ewakhuluma kuMary. Uma ezomtshela ukuthi kuzokwenzekalani kuye. Uthi mayiqeda uGabriel ekhuluma noMary. Ngithanda response uMary aphendula ngayo. Wathi makube kimi njengokusho kwezwi lakho. Lithi iBhayibheli ingelosi yamshiya. Emva kwalokho a miracle yenzeka. Sivalele amehlo ethu. Into ezoba isimangaliso nezo zala isimangaliso nezo zala impendulo zayo yonke into uNkulunkulu ayikhulumile ukuba samukele izwi elikhulunyiwe kithi. Then the word will be able to produce the results nayo yonke into esifunayo. Until we receive the word, nothing is going to happen. Kodwa uma samukela izwi likaNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu lizoba impendulo yalokho esikufuna. Ngicela sivala amehlo ethu. Siyabonga baba ongcwele ngey'ngceku zakho okhulume ngazo. Siyabonga baba